Nasibuke lokho namhlanje egameni lika Jesu, amen. Abaqala kuba nathi kwimthandazweni abathi it is their first time ukuthi babe nathi emkhulekweni. Inkosi yomsinibusise. May God bless you in Jesus name, amen. Funda verse number 9. Ingakhali kakhulu oba yimina oshumayela kusiwena. Ciao. Cela umehlisele brother man. Verse number 9. Oh, amen. Ngokuba uthe uJehova uyisiphephelo sami. Isakhala ngathi sekhala kakhulu kancane kakhulu manje. Jesus. Nakho akufani. Ufuna ube ngaphansi kwami. Ubheke mina ufunda ke chawe. Ngokuba uthe uJehova uyisiphephelo sami. Ophezulu konke umenzile abe inqaba yakho. Ayikwehlelwa ngokubi nesifo asikusondela etendeni lakho. Ngicela uphinde futhi. Ngokuba uthe uJehova uyisiphephelo sami. Ophezulu konke umenzile abe inqaba yakho. Awukwehlelwa ngokubi nesifo asikusondela etendeni lakho. Izwi lenkosi ibandla lithi amen. Yes, because God's your refuge, the high God, your very own home. Let me repeat again. Yes, because God's your refuge, the higher God, your very own home. Then I like verse number 10. God ngicela underline ukuthi uNkulunkulu uyinqaba yokuphephela kwakho. He is your refuge. That is number 1. Number 2, He is the high God, your very own home. I like the message ngifunda kuyona. Ithi uyisiphephelo uyinqaba yakho. Bese ithi kakade futhi uyikhaya lakho. Your very own home. Kushuthi there is no other home except indawo oyifumana uNkulunkulu. Verse number 11. Evil can't get closer to you. If God is your refuge, the higher God, your very own home, evil can't get closer to you. Harm can't get through the door. Okubi ngeke kusondele eduze kwakho. Nokulimazayo ngeke futhi kungene ngomnyango wakho. Somebody shout amen. Ngeke ngene ngomnyango wakho. Now, kodwa into yokuqala ithi you have to ukuthi ukuvuma ukuthi uNkulunkulu uyinqaba yakho. That is the first thing okufanele ukuthi uyibambe ukuthi uNkulunkulu uyini uyinqaba yakho. Umtshelo sethu sithi uyinqaba yakho uthi kuyakhulunywa ke la isontweni sikhuluma sonke. Amen. Hallelujah. Mthetho uyinqaba yakho makhelwane uyinqaba yakho. Kufanele uvuma ukuthi uyinqaba yakho bese liphinde lithi iBhayibheli uyikhaya lakho. There is no other home except him. But namhlanje ngizothi ungumnikazi wamandla onke. Amen. uNkulunkulu umnikazi wamandla onke. Phezulu kwayo yonke into engaba khona esemhlabeni. Uma isitha noSathane ezama ngawo onke amandla ukuba acishe lento ukuthi uNkulunkulu umnikazi wamandla onke. Ilapho kufuneka uphakame uthi wena uyamazi ngoba umazi a refuge, a place which is your God is your refuge. And besuthi is not only your refuge but he is also your home. Oh, come on, somebody shout, he is also your home. You cannot live without home. Kushuthi awukwazi ukuphila ngaphandle kwekhaya. Now, uma ubuka ngokwamanje sibuke emhlabeni kushuthi you cannot live without a shelter. So ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwe-shelter. Naba survivayo without a shelter bayicinga into abangakhosela kuyo. Kushuthi akekho umuntu ongakhosela indawo nongenayo into akhosela kuyona. Yabona uDavid lana uveza uNkulunkulu eyindawo yokukhosela engumpheme. Kushuthi ikhona eminye impheme khona. Zikhona ezinye indawo zokukhosela. Zikhona futhi ezinye indawo eyirecognizewa njengamakhaya abanye abantu. But uDavid uthi ke mina ngachoose uNkulunkulu ukuthi he is the only place that I can dwell.
Somebody shout amen. Uyona ndawo engahlala kuyona. And number 2, bese aveza ukuthi ke uyona ndawo angakholela ukuthi ingaba umpheme wakhe uDavid. La qasha khona. La vikelwa khona. Somebody shout amen. La vikelwa khona. But singakafunda amavesi ngoba ucha uzofunda amavesi amaningi nama chapters amaningi. Funa sibuke nje uNkulunkulu engumnikazi wamandla onke. uJob chapter number 38 siye kuyena. Job chapter number 38 verse number 1 wakhona. Ngifuna sibuke ukuthi uNkulunkulu ngumnikazi wamandla onke. Yebo, chapter 38 verse number 1. yebo. uJehova wayesemphendula uJobe esesikhwishikhwishini ethi, ngubani lo owenza mnyama isiluleko ngamazwi angenalwazi na? Awufunde kahle leso sizulu sakho Chaba. Yeah. uJehova wayesemphendula uJobe esikhwishikhwishini Yep. ethi, ngubani owenza mnyama isiluleko ngamazwi angenalazi na? Okay. Qhubeka Chaba. Bopha izinkalo zakho njengendoda. Ngizakukubuza wena ungazisi. Cela ungiphendule ngokusheshsha nje. Ngizakubuza mina uNkulunkulu wena uzongazisa. Yes. Uzonginikeza impendulo. Yebo. Wawukuphi lapho ngasekela umhlaba na? Wawukuphi? Lapho ngisekela umhlaba na. Imtshelo sethu uzothi uNkulunkulu umnikazi wamandla onke. Amen. Wawukuphi? Uyabona there is a storm the message it. And now finally God answered Job from the eye of the violent storm. He said violent kusho phakathi kwestorm khona. And uSathane unento ukuthi na uma uhlaselwa izimo empilweni bese alethe imessage ukuthi uNkulunkulu akekho. But uNkulunkulu la kwincwadi kaJob ngaphakathi kwestorm, a violent storm. But God was there. And he said kusho ukuthi kukhona ukusho kwakhe phakathi kwestorm. Kodwa amen awukho la ekhaya. Ngiyaphinda futhi ngithi kukhona ukukhuluma kwakhe phakathi kwestorm. Then he said, why do you confuse the issue? Why do you talk without knowing what you are talking about? Ngone singisi kunesizulu. Amen. Sithi, why do you confuse the issue? Why Job uhlangabezana ne violent storm? Bese uconfuse noma wena ube confused. Phakathi kwestorm. Uconfuse i-issue obhekene nayo. Yes storm. Then bese ubukhuluma ngento ongayazi. Sathi uNkulunkulu, let me put you in order. Let me remind you or let me tell you izinto engicabanga ukuthi ngathi awuzazi. Wawukephi wena ngesikhathi ngisekela umhlaba? Ngoba wena manje ubuka lezi zinto obhekene nazo. Sawuyibona as if kufuneka ukuthi ziconfuse ngobukhona bami. Kanti ngikhona naphakathi kwestorm. Futhi hayi ukuthi ngiyathula kuso. uNkulunkulu ophinda kwazi ukukhuluma phakathi kwestorm. Amen akazi ukhona. Usathi ke ngoba ngiyakubona Job ukuthi very confused. Ngicela njengamanje ngizawukhuluma wena bese uyangiphendula. Njalo sethu uzothi ngizawukhuluma bese uyangiphendula. Njalo sethu uzawukhuluma uNkulunkulu bese wena uyaphendula ngoba sometimes izimo zinayo into yokumnciphisa. Agcina uNkulunkulu emncane bese izimo amastorm obhekene nawo akhule amastorms obhekene nawo. Ubona ngazuthi uNkulunkulu akasenawo amandla. Kanti uNkulunkulu unamandla ngaphezulu kwestorm. Ngaphezulu kwalento odibana nayo manje yena uNkulunkulu wayikhona ingakabibikho. Angazi amen ukhona yini. So God needs to remind you namhlanje emthandazweni. I have come to remind you ukuthi uNkulunkulu ongumnikazi wamandla onke. Sengathi ungamtshela seduze futhi uthi uNkulunkulu ongumnikazi wamandla onke ungaconfusewa izinto obhekene nazo.
ungumnikazi wamandla onke, ungaconfuswa yizinto obhekene nazo. Ungumnikazi wamandla onke, ungaconfuswa yizimpi obhekene nazo nezinto obhekene nazo. Yena ungumnikazi wamandla onke, ungaconfusa nangama issues ondlula kuwona. Ama issues angenza uNkulunkulu ukuthi kungathi akekho ngoba uzokuphendula kuso leso storm. Athi uzwe ngobani ukuthi angikho. Ngizokhuluma bese uyangiphendula. Ake sifunde siye esizulwini sibe sesithini isizulu. Yebo uqhubeka chawo. Amen. Isizulu sisivalile. Asikhona. Angishongo ukuthi sivala ngoba nakho singakhulumi lo kahle kodwa funda. Awu amen. Amen. Verse number 3 chawo. Verse number 4. Awufunda 3. Bopha izinkalo zakho njengendoda. I like le lesingisi lithi pull yourself together. Bese lithi Job, pull yourself together, Job. Up on your feet, stand tall. After the storm, after everything, after confusion. Uthi no Job, ngizokhuluma bese uyangiphendula. Kodwa ngikwazi ukukhuluma na ungakami. Ungakayiqoqi wena, ungakayibuyisi wena, ungakayiposition wena. Pull yourself together and stand on your feet. Oh, come on, somebody shout amen. Stand on your feet. But not only not you standing on your feet. I have some questions for you and I want some straight answers. I want some straight answers. Somebody shout amen. Then I found in chapter verse number 4 here. Where were you when I created the earth? You are doubting me now. But Job, I want to ask you, where were you when I created the earth? Verse number 5. Ngubani owanquma izilinganiso zawo? Yebo. Ngokuba uyakwazi phela. Ngubani owelula umucu wokulinganisa phezulu kwawo na? Ngoba wena sawubonakala ngathi uyazi. Ubani who decided on its size? Certainly you will know that. Who came up with the blueprints and measurements? Maybe you know nama measurement. Maybe you know nama blueprints. Lapho ngikala ngibeka ikhonkwane ngesizulu. Aw somebody shout amen ukuthi uyahamba ugcine la wena amanzi. Uyahamba ugcine lapha wena ehlabathi. Uyahamba ugcine lapha wena lwandle. Wawukephi? Uyazi ukuthi ama measurement ayengakanani ngoba sengathi uyazi namhlanje. Abekho abantu sengathi uyazi. Uyazi ukuthi ama measurement ayengakanani Job. Why you confused by storms samanje? Why uhlanganisa inkingo obhekana nazo bese uyihlanganisa nami? Oh God. Asamba yebo. Izisekelo zawo zabekwa phezulu kwani na? Yeah, wabe uyazi wena. Ngubani obeka itshe lawo legumbi? Lapho izinkanyezi zokusa zahlabelela kanye nawo onke amadodana kaNkuluNkulu ajabula na. Wahlabelela inkanyezi, kwahlabela namadodana kaNkuluNkulu, they shouted the praise. Yebo. Ngubani owavalela ulwandle ngezicapha? Ubani owavimba ulwandle ukuthi lingaphumuli isigubazele? Yebo. Lapha lwabhoboka kungathi lwaphuma esiswini. Lapho ngabeka amafu aba isambatho salo. Yeah. Nesigayigayi saba imbeleko nje yalo. Yeah. Nalapho ngalumisa ngalumisela umngcele wami. Ngamisa imigoqo nezicapha. Yeah. Ngathi uyakufika lapha kepha ungadluli. Lapha amaza akho aziqenyayo ayakumiswa na. Qhubeka chawe. Emhleni yakho uyalile ukusa. Wazise umthende wokusa indawo yawo. Ukuba ubambe amagumbi omhlaba ababi. Funda uqhubeka kodwa jump ye 24. Verse number 24. Yebo. Iphi indlela eya lapho ukukhanya kwahlanganiselwa khona? La khona ukukhanya kwaqhamuka khona. Show me the way.
wena ubona ilanga namhlanje kodwa wazi ukuthi ilanga likhandwe yini. Abekho abantu. But uthi show me the way. Iphi indlela yakhona lapho ngoba wazi kakhulu. Kwagathi ngakhuluma nabo professor athi the late apostle and J sithole wathi there was another professor owathena there is no God we meeting about professor. Sangathi wayengafundela leli verse ukuthi show me the way. Ekhanyisa ilanga labo professor labo. Show me the way ukuthi kukephi la khona kulayithwa khona ilanga. Ilanga bese likhanya lixosha ubumnyama. Jobe sengathi wazi kakhulu wena. Ngitshengise ukuthi ikephi indlela eya la khona kukhanyiswa khona ilanga. Neya la khona licishwa khona. Awabekho abantu kulungile yebo qhubeka. Nalapho umoya wasempumalanga uhlakazekela khona emhlabeni na. Yebo. Ngubani ovulele ukuchichima kwamanzi umsele nonyazi lokuduma indlela. Ukunisa imvula emhlabeni lapho. 39. Verse number 39. Uyazingelela ibhubesikazi impango. Usuthise iphango lamabhongo. Yebo. Lapho elala emhumeni yawo ehlezi esikhundleni eqamukele na. Ngubani olungisela igwababa ukudla kwalo. When you wake up in the morning, uyayibona inyoni ezasebusuku uyayibona. But awazi ubani onikeza zona ukudla. That is a mystery. Yebo. Lapho amaphuphu alo ekhala kuNkulunkulu ezulazula ngokuswela ukudla na. Awubafowethu. Nayizwa ukuthi linamandla kanjani chapter 38. Ngicela utshelo sethu uzothi makhelwane stop ishalento yokulokhu unenkinga noNkulunkulu. uNkulunkulu umnikazi wamandla lokho ngitshela ukuthi stop ishalento yakho yongabaza amandla akhe. Akadingi wena ukuze abe uNkulunkulu. Waba uNkulunkulu ungakabi khona emhlabeni. Waba uNkulunkulu ungakazalwa. Waba uNkulunkulu ungakabi sesibelethweni sikamama wakho. Oh, somebody shout amen. Mtshela seduze ukuthi makhelwane, mthethe makhelwane nezinyoni zezulu zondliwa uye. Kodwa wazi ukuthi uzondla nini kanjani. Awazi ukuthi uzondla nini kanjani. And incwadi kaMatthew ikhulume into eyisimangaliso ethi wena uyindoda abafelokazi. Athi wena umondli wentandane. Bese aqhubeka athi awu ingathithi wena uyasuthisa konke okudingayo kuwe. Bese aphinda aqhubeka uMatthew athi inganje wena uyampathisa utshani ngamazolo. Bese athi if nature impathiswa wena, how much more my image? Because labo abazalwa yimi, labo abanomfanekiso wami, I care so much about their lives. Impilo yabo angifuni ukudlalwe ngabo. Uma khona isimo esithi angikho sinamanga ngoba ngikhona naphakathi kwama-storms. Oh, somebody shout amen. Tshela seduze uthi ukhona, mtshela uthi ukhona. Let's look at the verse elilodwa Colossians chapter 1 verse number 16. Tshela seduze sothandaza amaduze makhane sothandaza amaduze. Colossians chapter number 1 verse number 16. Funda chawe. Ncwadi yabaseKolose chapter number 1 verse number 16. Yes. Verse number 16. Yebo. Ngokuba kwadelelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni okubonwayo nokungabonwa. Tshela seduze wathi engathi ephinda futhi angiphindele lo olalela. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni okubonwayo nokungabonwa nokuba kuyizihlalo zobukhosi nokuba kuyimibuso nokuba kuyizikhulu nokuba kuyiziphathimandla konke kwadalwa ngayo kwadalelwa yona. For everything, absolutely everything above and below, visible and invisible, rank after and rank after rank of angels, everything God started in him and finds its purpose in him. Yonke into ekhona emhlabeni yadalwa nje, but yadalelwa kuye. In other words, ayikho into ekhona emhlabeni without him. But yonke into ekhona ikhona ngoba kuvume yena.
amen. Kuvumele. Somebody shout amen. Kuvume yena. Omunye uthena istorm nestorm na yonke into engadibana nayo wena. uNkulunkulu uvumile ukuthi wendlule kuso ngepurpose ethile. Uthi yonke into ekhona neexistayo yadalelwa kuye, yadalwa before yena. Oh, somebody shout amen. Yadalwa after yena sevele khona. Bese kuthiwa ke yadalelwa kuye. Yadalelwa kuye. Yadalelwa yena to serve his purpose. And bese lithi Bible nayo into edaliwe itholi purpose kuye. Kusho ukuthi without Christ ayikho into ene-purpose. Kodwa yonke into ine-purpose because of him. And mawahlukana naye, you don't have a purpose. Oh, come on, somebody shout amen. If wahlukana naye, you don't have a purpose. Imvelo ayikwazi ukwehlukana naye. Ngoba mayehlukana naye, yehlukana nenjongo yokuthi yadalelwana emhlabeni. Nalilanga likwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngoba injongo yokuphila kwalo liphila ngoba likuye. Kusho ukuthi ayikho into ekwazi ukuphela yahlukane naye. Kodwa yonke into iphela ngoba ikuye. Yahlukana naye ilahlekelene ne-purpose. Kwadalwa konke, kwadalwa uye. Kwadalelwa yena, kwadalelwa kuye. Kwadalelwa yena, kwadalelwa kuye. Kwadalelwa yena, kwathola injongo kuye. Come on, somebody shout amen. Kwadalwa before. Oh, somebody shout. Waba khona before ube khona. Kusho ukuthi saba khona before. Waba khona. Kodwa nakho Jesu Kristu. Before the beginning began kodwa ngazi ngithini, kodwa ngithi before everything came into existence. Angazi kodwa ngithini, kodwa before iziqalo zibe khona yena wayekhona ngoba umnikazi weziqalo. Before everything came into existence, predestination, kungakadalwa lutho, kungabikho lutho, kungakaphili lutho, wayesephila yena, wayesekhona yena. And ubukhona bakhe waba khona into eyodwa, ukuthi konke azokudala kube khona ngenxa yakhe. Kwesekelwe uye, kunguye ophethe instruction, kunguye ophethe purpose. Nathi purpose asinayo, kodwa purpose ithola kuye. Yingakho sabuyela kuye, sasazi ukuthi singobani. Because of yena. Without him we don't know who we are. We don't know our identity. Tshela sethu uzwathi kwadalelwa kuye. Kwadalelwa yena. Kwathola injongo kuye. Awuke kwadalelwa kuye. Kwadalelwa yena. Kwathola injongo kuye. Sadalwa, sabunjelwa, sabunjwa uye. Ensimini yaseYedeni sadalelwa yena. Sathola a mandate from him. Awusaphilela yena. Oh, somebody shout amen. Yingakho akusaphili thina, kodwa sekuphila yena kithi. Ngoba asisaphili thina, kodwa uyophila kithi. Ngoba sazi ukuthi asilutho ngaphandle kwakhe, asinakwenza lutho ngaphandle kwakhe. Yonke into ekhona ikhona ngoba kukhona yena. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Sengathi ungamtshela seduze uthi imvelo ithola injongo kuye. Nama ngikwazi ukulahlekelana nenjongo yami efihlwe kuye. Oh, somebody shout amen. Angikwazi ukulahlekelana nenjongo. What is your purpose? Your purpose, you will only find it when you accept Jesus or when you are in Christ. And Christ is the place. Christ is the place. Christ is the place. When you reach that place, you find who you are. You find out your identity. Uyazazi ukuthi ubani. Asinakuphila ngaphandle kwakhe ngoba wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Hoy, semthandazweni. Wayekhona umhlaba ungakasekelwa. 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 Nezulu lingakakhandwa. Nenkanyiso ingakakhandwa. Na yonke into esiyibonayo yena wayesevele khona.
so konke kwabakhona ngepurpose, and thina sonke simele ukuba sibe above nature, sibe above creation yonke, ngoba thina senziwa kanjani? Asenziwanga njenge-nature, asidalwanga njengemvelo, kodwa we were created and we are formed the formation. Senzenjani? Sadalwa sabunjwa, sadalwa sabunjwa. We were created and we were formed. Jasaduza uthi hayi thina sidalwanga phela, kodwa sadala saphila, sasesehlisela emhlabeni, sazalwa from God, wasalela ke emhlabeni, wasiletha emhlabeni, wasizala kodwa hayi ngoba siqala ukuzalwa, sasesivela siphila endaweni ye-creation. Indawo ye-creation, there is no birth, there is no death, there is no beginning, there is no end. Asikho isiqalo, asikho isiphetho, akukho ukuzala, akukho ukufa. Oh, somebody shout amen. Sizalwa uNkulunkulu ongazalwa, sizalwa uNkulunkulu ongafiyo. Asifundele amabili ama-chapters, sithandaza. Amabili. First incwadi yeChronicles zokuqala siyothandaza. Chapter 29 verse number 11. Oh God. Chapter Chronicles of God, chapter 29, verse 11. Oh, verse Lord. number 11. Yes. verse number 11. Ngobakho Jehova ubukhulu namandla nodumo nenkazimulo nobukhosi Yebo. ngokuba konke okusezulwini nasemhlabeni kungokwakho. Awu. Ngowakho umbuso Jehova uphakeme, Awu. uyinhloko phezu kwakho konke. Awu. Phinda futhi. Uyinhloko phezu kwakho konke. Yonke into ekhona eyakho. Akuthi angideclare nathi singabakhe. Awabekho abantu. Yonke into ekhona emhlabeni kungokwakho Jehova. Kodwa sengiyadeclare ke manje, nathi vele singabakhe. Oh, somebody shout amen. Nathi singabakhe, uthi ke konke khona, konke uyakubala, uthi wena uyinhloko phezu kwakho konke. Oh, somebody shout amen. Wena ungaphezu kwakho konke, wena ungaphezu kwakho konke, wena ungaphezu konke kukhazimulisa wena, konke glorify wena. Oh, somebody shout amen. Nathi we need to glorify him. Ngoba yena uyinhloko yakho konke, uyinhloko yakho konke. Siyofunda lokugcina chawe, uyinhloko. Amahubo 147, uyinhloko yakho konke, verse number 4 and 5. Uyinhloko yakho konke, lokugcina lelo, uyinhloko yakho konke, uyinhloko Yebo. yakho konke, uyinhloko yakho konke. uNkulunkulu uyinhloko yakho konke okuphila emhlabeni. Yingakho uDavid athi, let everything that have breath praise the Lord. Athi yonke into enomoya nephefumulayo ayidumise igama likaJehova, ayidumise igama likaJehova Nisi, ayidumise igama likaJehova Shama, ayidumise igama likaJehova Jireh, ayidumise nanomthakathi. uNkulunkulu uphila ngaNkulunkulu, naloya nophedayo owaziwa uthi umbulali uyinhloko yakho konke. Mela abuyele kuye Jesus. oyinhloko. Funda nje. Verse number 4. Uyabala inani lezinkanyezi. Wena kuphela obala inani lezinkanyezi. Uyabala inani lezinkanyezi. Uyena. Azibize Akekho zonke. futhi ngisho nga graduate kanjani, noma ngagqoka MBA, noma ngagqoka iPhD, noma ngagqoka ngazini ebendlula iPhD. Khulumani phela manaphe, khulumani ikhonto edlula iPhD. Professor udlula iPhD.
noma ungadlula iPhD noprofessor but awubazalwane abekho abantu angazi uprofessor ukuthi uqhamuka kuyiprofessor whatever noma uqhamuka kuyiPhD noma uqhamuka kodwa mtshela seduze khona lokho ke makhelwane mtshela khona lokho mtshela ukuthi khona lokho akeke akwazi ukubala inkanyiso akekho nalabo kuthiwa bahlala lapha nesibhakaphakeni bahlala badabula ibhakaphaka bayohlala ngale kuleyaleyazo akekho ngabala inkanyiso awu somebody shout amen tshela seduze ukuthi akekho okwazi ukwenza lo uyena kuphela okwazi ukuyibala athi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 awu azayofadlule ko 1000 1 million awu somebody shout amen akekho ongakwazi ukubala lezo zinto inkanyiso funda chawe siyothandaza Jesus Christ. yebo Uyabala inani lezinkanyezi. hayi ukuthi ubala lokho ongakwazi ukubala kuthi ubala inani leinkanyezi ulithole liphelele umhlaba wonke amagumba amana omhlaba ukwazi ukufika eUSA ukwazi ukuya kuphi ubale yonke into esesibhakabhakeni funda Azibize zonke ngamagama. uyazazi siyababona laba okuthiwa batadishe ngazo futhi ungathothi khona abangazazi ngamagama kodwa yena uyibiza ngamagama sambi yebo Inkosi yethu inkulu. awu Makhulu amandla ayo. tshela seduze ukuthi inkosi yethu inkulu awusime ngenyawo siyothandaza inkosi yethu inkulu Jesus. futhi makhulu amandla ayo Uqonda kwakhe awuphindi inkosi akunakulinganiso. yethu yebo inkosi yethu Inkosi yethu yebo inkulu. inkosi yethu inkulu Makhulu amandla ayo. namandlayo futhi anjani makhulu awu abekho abantu nje ntshawe phinda lapho engathi namandla leyo Inkosi yethu inkulu. inkosi yethu inkulu Makhulu amandla ayo. namandlayo makhulu sengathi singasho sonke ke manje singasho sonke asambe chawe Inkosi yethu inkosi inkulu. yethu inkulu Makhulu amandla ayo. namandlayo makhulu kwakukhuluma phezu kwey'kwenetu zakho ke manje ukhuluma phezu kwesifo esenyameni ukhuluma phezu kwezinto ezikuhluphayo ukhuluma phezu kwezinto ezikuthomentayo awu somebody shout amen inkosi yethu injani inkulu namandla yanjani ufolo wakithi u5 usuqedile Ngawuqedi. uqede Uqonda kwakhe akunakulinganiswa. tshela seduze wathi uqonda kwakhe his understanding uqonda kwakhe there is no limitation no one can try to put the limit of his understanding akekho noyedwa ongaletha ilimit aletha athi uJehova uhambe egcine la awu somebody shout amen eqondeni yonke into ekhona angithi phela yena wayikhona umhlaba ungakasekelwa manje yonke into ephilayo iphila from kwi-will kwi-plan yonke into ekhona ikwi-plan yakhe ayikho into angayazi inkosi yethu injani Inkulu. asiyothandaza brother miss asiyothandaza funa siyothandaza sithandaza ngokuthi inkosi yethu inkulu hanamaya eshataya singayiphakamisa izandla zethu emthandazweni singayiphakamisa izandla zethu inkosi yethu inkulu futhi namandla ayo makhulu ngizwa amandla ngizwa inkazimulo kaJesu bengiyawuhlabelela kodwa ngiyeza ukuthi ngathi singathandaza siphakamisa izandla zethu sivula umlomo as we are praying we pray as sithandaza sivula umlomo egameni likaJesu brother kwenza waza phambili uzothandaza in the mighty name of siyathandaza sonke sivula umlomo sonke sithandaza everyone is going to open umlomo wakhe asho something from to God inkosi yethu enkulu namandla ayo futhi umhlaba wakho nokugcwala konke kwawo izwe nabo bonke abangaphansi komthunzi welanga bangabakho imvele yakho
ohlabelela uthi imveli iyabubula uNkulunkulu wethu ongcwele Baba wethu onamandla onke uDavide mayebhala uNkulunkulu wethu ongcwele Baba wethu onamandla onke uthi he that dwells in the secret place of the most high God and shall abide under the shadow of his almighty uthi yena wakhile kusithekeni kophayi konke uyakuthi uJehova uyinqaba nesiphephelo. He is my fortress and my refuge. At 1,000 may fall on my right hand and 10,000 on my left hand, but it can never come near us. For the Lord God is with us. Siyabonga Baba wethu onamandla, siyabonga dwala lapha kade ukukhunjuzwa namhlanje ukuthi owethu uNkulunkulu ukhula emhlabeni wonke, ukuthi owethu uThixo umhlaba ungowakhe. Wabhala incwadi yesambulo uthi kusuka emaphakadeni athi kose kubasephakadeni athi wena uNkulunkulu athi ngale kwakho akho lutho nangapha kwakho akho lutho. Ungukuqala kwezinto zonke, ungukuphela kwezinto zonke, ayikho into ekhona engavelanga kuwe. Abantu bakho, omama bakho, intombi zakho, insizwe zakho, umhlaba wonke uyamemeza egameni lakho. Abhalishwi lakho uthi let everything that have breath praise your holy name. Wahlabelela omunye wathi igama lakho liyababazeka emhlabeni wonke. Siyamemeza namhlanje uwena Nkosi, uwena uNkulunkulu, akekho omunye, akekho ofana nawe, akekho lingana nawe. Yilo wamama okhona kulendlu uthi akekho njengawe. Yilo wamama okhona kulendlu uthi akekho njengawe. Yilo wabhuti okhona kulendlu uthi akekho onjengawe. Kumemeza naleyo ntombi nalowo mntana omncane uthi akekho njengawe. Siyavumelana uwena isolo, uwena namhlanje, uwena phakade. Baba wethu ongcwele, uma izinto zifika ngakithi senze Nkosi singalibali ukuthi wena omkhulu, ukuthi wena omkhulu. Ohlabelela omunye wathi nguye omkhulu ezihlotsheni, wathi umhlobo wami, wathi ngoba nguye wangifela mhla ngilahlwe ngokwempela, wathi yeka inhlanhla engaka yokwazana nomhlobo. How heta mande ulimando kosamate enetete kotapa uria katani kato enekerete kasikata uria mama sakato uria mama no senete ele mama. How magit can I use the volume for 2 minutes? Ulika mama tokosa uria baba yakatani kata uria baba kotolo kosa uria baba sakata bayata wonku la mawonku bayate libona makolwayo bayate zebala sedulo amanibheka bathi senaphuma bana wahlabelela omunye. Baba wethu ongcwele, wathi uyabala indwele, wathi uyasifunza, wathi uyasigqokisa, wathi yebo uyasijabulisa, wathi abantwana beNkosi kabanazi ingozi, wathi bahleshwe kwenyoni endlini, wathi nenkanyasi ibabhekile sibhekwe huwe. Wena othi uyanesingelosi ukuba sisibambe ngesandla, wathi awuvumi unyawo lwethu luqhuzuke etsheni. Ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani olingana nawe, ubani olingana nawe. Siyabuza ubani elata mane sanita ele sana
Ariatana na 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 shanete. Uniatana na koshana ma. Awubakitha kodwa ubani ofana nenkosi uJesu. Phakama wukho laphakade. We give you praise, we give you praise. We give you praise, we give you praise. Bathandekayo, ngiyacela namhlanje iminute elilodwa Nkosi yami libe lilodwa seqedile Bishop. Iminute elilodwa bakithi. Wonke umuntu osendlini ayikho enye into esizoyisho. Ngomlomo wethu sizothi hosana. Ngomlomo wethu sizothi hosana. Ayikho enye into. Yebo ungcwele siyavuma. Yebo akekho njengaye siyavuma. Kodwa namhlanje ngiyanenga ngesimemeza hosana kweliphezulu. Ngesimemeza hosana kweliphezulu. Ngiyabala ngifika ku3 mangifika ku3 sishaya izandla bese sithi hosana kweliphezulu 1 2 and 3 shaya izandla zakho uthi hosana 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 shakata papakata hosana Sikopokotokoto, ikopopokotoko, ikopokotonika, ikipilikiti, ulikapapakatali, ikipili kule tana, lepele tepeli katapai, uriama makosha, shakatar, uriatakai, eleta masa. He is worthy of all the praise. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Lift up your hands and lift up your hands for the last time in the mighty name of Jesus Christ. Bano ngalinganiswa naye. Kubo bonke oThixo akekho ngempela. He is worthy of all the praise. Aya ina kushataya ela Messiah. Baba siyabonga. Izandla zethu iphakamile ziphezulu. Umlomo wethu nenhliziyo yethu igcwele ukubonga kuwe. Kuwena wedwa Nkosi yenkazimulo. Wena olidwala laphakade. ONkulunkulu othi wena uyinhloko yakho konke. Okhona la emhlabeni nasezulwini naphansi komhlaba. We give you the praise in the mighty name of Jesus. Ngeke uNkulunkulu sakusola nezivunguvungu esendlula kuzona. Ngoba wena wazi ama measurement alomhlaba esikuwo. Wazi thina ungakasitedeli singakaphumi kuwe usizalele la emhlabeni. Bayede Nkosi yokuthula. Sithi udumo lungolwakho in the mighty name of Jesus Christ. Ake simshayele uJesu izandla phezu kwekhanda. Come on, Church of Jesus, we can do better than that. Ake simshayele izandla, ake simshayele izandla. Ake sishaye izandla, ake sishaye izandla, ake sishaye izandla. Let's hold our offering bazalwane sibambe umnikelo wethu as we are coming sizonikela ebukhoneni benkosi in the mighty name of Jesus Christ. Ngiyacela size in Jesus mighty name. Ngiyacela size sizonikela. Thank you Holy Spirit. Ungesabi nginawe jalo endleleni. Ungesabi nginawe, ungesabi nginawe, jalo endleleni. Ungesabi nginawe, jalo nginawe. Inawe shalom eboge endleleni yo ya spam sizandla zethu bazalwane ebukhoneni bakhe as we are about to depart from here
but we are not departing from God. As izandla zethu siphakamisile.